South Africa sanibingelela bafethu-ke kuphi nokuplani khona ngey'ndawo sanibingelela-ke ngaphansi kwengosi ethi abantu bayagula. Igama-ke ngumduduzi ngwamkhwanazi sivela kwinhlangano ebizwa ngoThuleleni Organisation. Singapha-ke Waterloo sibuya-ke Game 2 besiyelana nje ngomhla ka-2 angisazi umhla kabani i-date besingawo la e-Waterloo. Sibizelwe udadewethu obekunzima kakhulu esimeni sokuthi-ke uyopha ngezansi isifo lesi ama-fibroids. Abantu-ke baphuma umkhankaso omakhelwane bakhe nabangani-ke bazama ukubhalela kuThuleleni ukuthi siyacela Thuleleni ukuthi-ke uzolekelela. Babesenza ney'thombe-ke lezi engazi ngathi naye nithanda ungisendela igazi kwenza kwethu awangizwani negazi ningangisendeli nje igazi please. Umuntu uma nithiwe nama-fibroids ngiyazi ukuthi usuke sephethwe yini ngoba nami sengi-aware ngalesi sifo. Safika-ke lapha ekhaya ngokuthunywa-ke udokotela uKhoza abakandalo Enhle Herbs and Beyond ukuthi hayi mkhwanazi uma ngabe sebebhayela uThuleleni cha phuthuma nansi i-medication. Safika la bafethu usisi ngiyakhumbula nje ephuma laphana ngidlala ngey'thombo zakhe la esaphuma endlini lapha yena ephuma ekhokhoba ngoba kwakungahambi nokuhambeka. But-ke sayishiya indalo ngasho futhi emazwini ami ukuthi-ke njengoba sesilethe nje lokhu silethe-ke indalo eyimpilo kuwena yokuthi-ke uzophila. Lokhu esikulethele khona ngokuthunywa bakandalo Enhle Herbs and Beyond impilo lesisi. Uma nje uzoqinisa ekutheni ukuthi amaphilisi akho uwaphuza ngendlela nangesikhathi. Ngempela-ke samshiyela udadewethu-ke namhlanje-ke ngithe nje ngivuka ngathola i-message evela-ke komunye womakhelwane nabangani okuyena wasilekelela ukuthi asidirecte azosibeka lapha ekhaya eseveza ukuthi no uboneke usisi kodwa usisi no amaphilisi-ke aseyaphela namhlanje nje njengoba kuwuLesine kumhla ka-15 July engathi-ke uzobe ephuza amaphilisi okugcina. Ngase ngithi-ke ikhona nomehluko kuyena empilweni uzizwa enjani. Hhayi-ke wasethi no hayi siyozizwela-ke kuyena sikhona-ke la bafethu-ke asidlali-ke masithi-ke abantu bayagula asidlali futhi mayithi indalo enhle abantu bona bazophila-ke. Ukhona udadewethu-ke ngicela nje simamukele ukuze ezosikhumbuza ukuthi ungubani nokuthi-ke kwakwenzakaleni size sifika la kuyena. Sawubona sisi. Yebo sanibona. Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Usisi ubani igama? Ngusilindile ngwamabaso. Kephi nendawo? eWaterloo phase 5. Okay, sihlangane nawe nini thina? Nahlangana nami mhla ka-1 July. Yebo. Yes. Nafika ngigula kakhulu ngingakwazi ngisho ukuhamba bengumuntu obesehlezelele embhedeni nethemba sengilahlile kepha nafika namhla ka-1 July kade ngesibhedlela mhla ka-30 nakhona bengitshela indaba ukuthi ngisazolokhu ngihamba iy'kene ey'ningi ngalahla ithemba ngabona ukuthi uyofika leso sikhathi sengahamba. So i-stress ebenginaso kakhulu iy'ngane zami ukuthi ngizohamba ngiyishiye kanti ngingedwa kuzona ngi-single parent. Kepha nafika nina nazongihlenga ohlakeni engase ngilele kulona. Ngikhuluma nje namhlanje sengiyakwazi ukuvuka ekuseni ngiwashe ngipheke njengabo bonke omama nginakekela abantwana. Kangokuba sengikwazi nokuthatha i-walk ngithathe ngihambe nje impela ama-kilometers ngiyojika nangapha ngaku-spa. Ngibuye ngize ngizohlala endlini ngoba ngifuna ukuzama ukuthi ngisheshe ngirekhave ngibe right. Khona ngiqamba amanga indalo ingisizile kakhulu. Siyabonga kakhulu kwabakandalo Enhle. Bese kunjani isimo uma ungakhumbuza umuntu ekhaya mhlawumbe nongazi uqala ukuza udaba lakho bese sinjani isimo ubusubhekene naso? Hayi bese ngibhekene ngingathi nje bese ngibhekene nokufa mina ngoba bengingasakwazi ukuhamba ngihambe up straight bengihamba ngikhokhoba ngenxa yokuthi ngihlezi ngizwa ama-pains ngaphakathi. Isilonda lesi kuyisona ngoba ngine-cancer yesibeletho lesi kuyisona la kunesilonda khona bengisizwa nje like maqala kuba ley'khathi kuba ntambama ngizwe ukuthi la hlezi khona isilonda kubuhlungu ngingakwazi ukuhamba ngihlezi ngumuntu olele embhedeni phansi. Silana nje ngokuthi-ke ukuthunywa bakandalo Enhle Herbs and Beyond ngoba amakhambi abo njengoba nawe nje ususho ukuthi impilo uyayibona ukuthi njengamanje impela usubheke khona ekutheni-ke uphose umbalane sizoma. Kakhulu kakhulu ikhona impilo kandalo Herbs. Hey dadewethu cha ngiyathuka mina mengimemeza umne wethu ethi hayi bo siyaphi la lo muntu esizekene useyaphila yabo. Kwamina kade ngilele ngifike lobuthongwana manje ngiyavuka ngiyezwa ukuthi khona imoto engathi iyangena la phezulu sengiyabona ukuthi inina sengithi angivuke-ke njengoba ubhuti esengibona ukuthi hayi bo uyena lo muntu ekuthiwa uyagula lo osekwazi ukuyihambela kanjena. Hayi siyabonga kakhulu. Cha ngithi dadewethu-ke
komakhelwane bakhe abasilela ngoba hey saduka siza la yabo. Saduka siza la saze sasizwa ke khona ukuthi ke abantu nibambisene la ehotel basidirector odadewethu ke baze basatha bazosibeka la egcekeni ekhaya ngoba nabe abazi mhlawumbe ukuthi indlela uyagula oyiyona awubatshela ukuthi usizwa kanjani wena. Ngiphilile kakhulu, ngiyabonga kakhulu kubangani bami nezihlobo eziseduze kwami kodwa ngibonga kakhulu kubangani bami. Isikakhulukazi uDumazile Mlambo lo mntwana ubile nami through thick and thin from qaleni kwami lokugula lokhu yena nje obe nami ngoba nanokuthi asibhalela abakandalo enhle ngoba sasimlandela naye uthuleleni uyena owathi hawusli kungafika kubo wena ohlezi ulandela lezi zinto emva lokho awusacabanga masugula ukuthi asibhalele lezi zinto ngathi mina into misibhekene nawe yaza kulula ukuthi uyicabange kwawo yena oza nesuggestion yokuthi sonke asibhale ngalelo langa lelo ngikhumbula hle wawumhla mhlawumbe umhla 16 June ethi asibhale sabhala sonke kwasho ukuthi ke bona laba abanye indlela ababethuke ngayo basithumela sebethumela nezithombe engamele ngabe ziyathunyelwa ngoba babethukile kakhulu. Kepha ngibonga kakhulu kulo mntwana benobhuti wakhe abakaze beze bedika ibale mina uNkulunkulu ngiyafisa abandisele lapho becela ngakhona. Ngibonge nje bonke abangani bami oZandile oLungi nje bonke nengababalanga uNkulunkulu ngicela abandisele ebebe nami kulobunzima engibeka ibona sengiyasinda manje ngiphilile ngiyazi hayi nokuthi sengiyasinda ngisindile ngiphilile nje sekusela ukuthi ngiyokhipha lesi sibelethe emva lokho ngizobe sengiye right. Hayi mhlawumbe nasebezogcina ungasikhiphi. Ilokho nami engikubonayo ukuthi ngenzeka ngicine ngasikiphanga cause udokotela ngoba dengile angithi ngiyale ngithatha izikeni njalo wathuthuso ukuthi bale bengifaka isandla ke njalo ukuze ukuthi isigaxa lesi singakanani wathi udokotela uthuso ukuthi sesiyancipha kanti the last time ngicina ukufika sasisikhulu kakhulu ngase ngasho ngathi nami nokopha nakho ngikubona nqamuka abasho babeqala since ngaqala isibhedlela kwaqala ukuthi mangiyocheck umchamo wami ubuye uclean uthi angisophi njalo buhlezi ukuthi umchamo wami ngiyopha and igazi liphuma yalikho right ngcolile kufanele kube khona amaphilisi abazongiprescribela wona njalo azohleze enclinic gazi kepha la kukhona nalawa abhalwe ini blood purifier. Yes sir. Since ngiphuze lamaphilisi ke ngiyalizwa nje negazi lami emzimbeni ukuthi no sengumuntu ngiphilile. Ngiyabonga kakhulu udokotela uKhoza angazi izandla idlula ikhanda nabakandalo enhle nethuleleni TV ngiyabonga. Siyabona ujayele la sise ngizule saxoxela off camera ngithi yabo ukuthi indlela odla ngayo udla kanjani ukusupport amaphilisi awu ngachaza nje. Yebo amaphilisi ami ngiwasupporta ngoba ngumuntu ongasebenzi manje since ngagula ngiphilisa ngegrant yabantwana. So ngabona ukuthi kulula ukuthi ngisebenzise umqondo nezandla ngiyitshalele ngiyale ngenze njani so yonke imile engidlalo ngiyangithanda ukuthi kube khona iveji because bathi amaveji anempilo. So ngoba ngitshalile njalo namhlanje nje ngipheka ubhontshisi nerice ngase ngenza nespinach eceleni. Njalo ngiyalingenza ispinashi or elzi okunye ke ngisazoku-eda ngoba ngisuke ngaxina ukugula kakhulu ngingakaqedi ukutshala ngisazoku-eda okunye obhontshisi nje ngiyatshala into eziningi. Yebo. Yebo. No siyakubongela dadewethu ngicela ukuthi ngimfaneleke yena ke udokotela uKhoza so that ke enizokwazi ukuthi ukhulume naye ke akubuze lembuzo azokubuza namhlanje ukuthi ke uzizwa kanjani nokuthi ke mhlawumbe ke iprescription yakho uzoyimisa kanjani yena. Lamba okwamanje ngangibhedela ebocela uthathe wona information ngiqathele la nto mama ukuthi akhumbula ukuthi ngiyibhizi kancane. Ne. Ngiyacela uthathe yonke into ngizozwa ngakuthi usizwa kunjani kwenzakalani. Alright. Ngiyambona noma kusasa sesibuyele eGoli ngamsho kodwa thatha yonke into nenze ivideo kahle sizokwazi ukuthi thina isitoli sakhe ngithwa. Alright okay. Okay ngiyabona. Le information yonke osuyichazile ukuthi usuze umphumehluko siyini sisele njengamanje uzothathela lapho yena. Yebo. Sorry yokuthi akwazi ukukhipha iprescription unfortunately ke mina ekseni asikho naye sivukele eGoli but sibuya khona kusasa. Yebo. Mhlawumbe ngalezi khathi bese sibuyeleke sesikwazi ukuthi siletheke iprescription yakho le ozoqhubeka nayo yesibili yabo. Okay ayikho But ngimile nje kodwa ke lisho lokuthi awuzokukhipha isibeletho. Usho hayi ngingajabula kakhulu. Ngingajabula kakhulu. Angithi kusho mina egameni lethuleleni. Yebo. Ngaphansi kwengosi abantu bayagula. Yebo. But ngikhulumela on behalf of indalo. Ngoba sengibonile. Yabo.
senginobufakazi, senginabantu esingabamisa njengaba njengoba sikumisa namhlanje la uthi ungaphakamisa isandla ngithi yabo, because abantu sebethanda ukuthi mhlawumbe bazi ukuthi sekwaba khona-ke ikeshi. Lapho esimi khona thina asizange siyiplane lento esiyenzayo, asikaze mhlawumbe sihlale phansi sicabanga ukuthi-ke sizosungulani. Siqale thina iThuleleni organization, iThuleleni kuNkulunkulu wayidrafta yena ukuthi ayiphushele endaweni yokuthi kunesizwe noma kunomphakathi abantu bami ngoNkulunkulu abagulayo. But-ke ngobuningi babo soqala ngomuntu oyedwa simphose kuwena Thuleleni ukuze uzokwazi mhlawumbe ukuthi-ke indlebe yakho nehlelo lakho likwazi nokubanaka. Wasiphushela uNtando umuntu asinikeza yena, okuNtando kuyena wakwazi ukuthi-ke alithole usizo engasizwa futhi thina samveza njengoba siveze nje nawe kanje siza yabo, zavela abantu bakaNkulunkulu wakwazi ukuthi uDr Nkosi akwazi ukuthi amenze. Kwaba uyena-ke waba yisango lenu nonke yabo. Yebo, izinto engibonayo zenzakala ama-changes emzimbeni hayi kungenzeka impela ngingasikhiphi isibeletho. Okay, ngizwa ngathi udokotela utheni, uthi wenzeni udokotela yabo, athi nama-comment akhe angithi mina ngimi lapho kodwa-ke angiyeni udokotela mina. No, kulungile dadewethu-ke, ngizothi noma ngibuya ntamba makusasa eGoli yabo, I'm hoping ukuthi-ke sithole i-flight esheshayo mhlawumbe early ukuze sikwazi ukuthi vele uma sehla la mina vele indlela ekhaya idlula ngapha ukuze ngidlule-ke ngikushiyele-ke i-treatment yakho. If kungenzakalanga Friday, I promise you. Okay, ayikho inkinga bhuti. Ngisho kungavelani Friday, futhi ngamane ngingaya esabatheni ngesabatha ngijabula, kodwa nje ngithembisa uLesihlanu lokuthi uma kusasa ngisho ngathiwa liyangishibha noyeGoli ngiba late, usuku lami langoLesihlanu liyoqala la kuwena. Mina ayikho inkinga. Okay, Yebo. ngiyabonga South Africa-ke, igama nguMduduzi-ke ngwamkhwanazi, sivela kwinhlangano-ke iThuleleni ngaphansi kwengosi ethi-ke abantu bayagula. Uyakwazi ukusithola-ke nawe enambeni ethi yocingo ethi 0677893082, 0677893082. Kanti kuFacebook sikhona, TikTok sikhona, ku-YouTube sikhona, ama-channel awu-2, Thuleleni TV, abantu bayagula, ama-channel ethu lawo. KuFacebook uzosithola futhi nakhona, inamba iyawusebenzisa-ke kanye no-WhatsApp. Ungadikibali-ke ubekezele uma usendile because maningi ama-inbox, nawe sizofika kweyakho i-inbox kusasa. Njengoba ngithembisa nje ngikhona, kandonga ziyaduma. Ngiyabonga, nisela kahle emakhaya.